Themba. Uyilungisa kanjani bane le nto le? Esami isithunzi sicela phansi. Sokubuyisela isithunzi sakho. Ngakuthembisa. Uzoyilungisa le nto ecela ungithembe Sama. Iyodwa indlela kumele ukuthi yonke le nto ilungiswe ngayo. Ngayenza noma yini. Ngaba yini? Uyazi ukuthi umndeni wakho angeke uzuvume. Nawe uyokwenza noma yini ukuthi ingenzeki le nto. Umndeni wami ungaseseki ngizokwenza mina. Ukholwa ngoba usukwenze lokho. Usulahla ithemba ngathi. Mina ngiyazi ukuthi umndeni wakhe uyawuthanda. Nami ngiyazi ukuthi uyangithanda. Kodwa ngicela sikhulume iqiniso. Wena ayibone le nto engeke isisebenze. Nami ngiyayibona. Mina nomndeni wakho asikwazi ukuhlalelana. Sama. Ungasho leyo nto. Uzomela ukhethe Manele. Uzothi manje? Elokhethe. Uyagcina ukungibona. Ngiyiphonsa kule bhubesi nelontanzi lapha kwakhe. Siyahamba somhlasela. Manje selivumile nijaji ninikele iwarrant. Izokulungisa lokho ngasekudala sothi masifika laphana bazobe bangasilindelanga. Uqaphele kodwa amandla ngiyacela. Akunoma unomba uzohamba naye uqinisekise ukuthi uyamthemba. Kuba bengamthiphisa umntanzi phela umntanzi usile. Manje mhlawumbe awufuni ngiphelezele ngihambe nawe. Wenze njani? Esofuna ukuba i-bulletproof yami. Ngifuna isiqinisekiso ukuthi awungabazi umntanzi. Uzomthola untanzi bengidlala mangisa ngeke usangibona. Ngizobuya ngibuyela wena. Vale. Mangithi kuwe. Ngiyakuthanda. Akusukushelela kwelimi nje. Into nje ngiyidingayo kuwena. Qinisekiso nje sincane.